siyehla emotweni. Okay, fana siphathe lezi zipho, angithi siphethe lezi zipho phela. Siphethe lezi zipho la. Hey, sibambe nokhozi. Athi phela siphethe nokhozi ngezandla. Siphethe nama present. Siphethe konke. Qonqo. Sanibonani. Yenjani? Siyaphila. Besicela ugogo sibe. Great. Sawona gogo sibe. Happy Mother's Day! Gogo sibe. Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Happy Mother's Day! Sawona gogo sibe. Sawona. Ngapsakhala kodwa. Novela kumsakazo ukhozi sihamba noSipho. Umzukulu wakho lo hlale khona. Usamkelisiwe. Uthethe sizathi happy Mother's Day. Siyabonga ukhosini siyakhathalela ngoflow ekseni. Uthele uphathele lana kosamkelisiwe gogo imbali zakho gogo. Wathi nje usamkelisiwe sikuphathele izipho zakho ze-Mother's Day. Inkomishi yakho leyo kuphuza itiye. Wow. Ihambisana le-teaspoon layo. Sikuphathele la gogo, sikuphathele izinto ezimnandi. Nasi isikimba sakho se-City to City. Oh my God. Bengubani mina? Nalo lapho kwe-TV yakhe sithe simphathele no blanket wakhe wokuthi mayibuka i-TV ugogo nje sithi Nkosi. Siyeza basaza nabanye. Ngikuthanda gogo. Ingomhla ka-26 kuSeptember. Siphathele nepeni lokhozi siyasogogo bayathanda ukubhala mabesesontweni nemapeni akhe City to City. Gogo nathi ne-DVD uzobuka yabo nje uzobhatha iblankethi wenza itiye sikuphathele nansi inkomishi nansi i-DVD El Shaddai Tabernacle Church ugogo uyathanda isonto usitshelile usamkele. Jesu inye into engiyitela kuwe engizimeni yakho ungiphindawo uduma Awungise ngibone noNongcebo namhlanje. Ubusibemeza. Uyasiboneza lapho ukulalela. Ukhuluma naye. Hayibo. Ubani lo? Usihle mngadi lo. Oh, Madogovu. Ngiyabonga. Lona
Umpumengeti wama-drum. Yabona nje umdlalo womoya usuka khando Amen. unathi dladla lo yena osixhumanisa noSipho nje ubusiphelele emsakazweni Makhelwane. makhelwane